Oh baby. Oh man, sweetheart. Niyabonga kunmitha. Oleka le mani khuluma nawo Facebook. Nithi ngeke uzuvuma uyila type yakuswanka. One prover kabi. Walibona manje until now manje. Konje ukuthi eyibani inomfundo. Ngimnomfundo. Nithi nginemahloni indingiliza. Wena konje uthe ngwebani wena? Hayi Simelane imagudwa. Hey, wangichaza manje baby. Neshothe yakho esaluni ungena nga25 my low cutter, my grass cutter. Awu duro wena azi mncwa baby. Hawu Ndingi. Nomfundo yami. Wendingi. Hello. Ngulo muntu. Hawu enjoy ukudate. Ngikude. Alright Ndingi. Dingi. Dingi yali manje uthe nomfundo. Hayi kumngani nami. Ikwazela ku. Ngithanda abantu. Manje sekubona uthande mina kuphela manje my baby. Fundi yonje. Fundilicious. Manje masuka lala baby. Siya edlina ngithi. Phela ni one mona kade nekwabanda. My sweetheart. Masamplief ma. Baby. First date. Ngiyacela. Ufuna kuhamba indingiliza. Yini manje? Yini baby, yini manje? Uzimakapa. Indingi. Ayinofundi. Yini ngathi engqondweni kudliwa amakipkipa manje. Kumbe kudlala ifilimu yabo mazombi. Wenza Ndingiliza. Hi. Wendingiliza. Hello. Nguwo lo muntu. Ngibo uyangibona. Ubambile na. Hawu Ndingi. Adingi. Enjoy Ndingi. Ngiyabonga. Hawu Ndingiliza. Badingidi. Ndingiliza. Ndingilizana. Hawu Ndingilizana. Dingi. Ndingili. Ndingili. Nkosi yami. Ngiqale ngathola emasjopi masikwakho. Oh baby. Yela sengithola emasdingilizana. Yini kade kusho ukuthi zonke isikade manje nizama ukutshontela ithoko. Nithola ama-screwdriver so nkosi yami. Dingili. Yini bonke basidingi zizo wena. Yini kutsho ukuthi mina ngihleli nemoto la bonke abantu badleka abantu bonela ngihleli emasdingilisi. Wayengantshela ukuthi iyagula iyamesa manje. Iphi imali empeseni? Dingili. Letha imali empeseni. Dingili. Madingi yathi manje. Dingili. Futheka manje. Futheka ngokukhatheza siqino. Asaba phela baby. Wabona manje. Dingili. Ndingiliza. Ngosala kwenza amasidingilekile sakhithi wedwana. Ufuna abantu ugula nabo. Sala, nehamba manje. Bomadingilisi nonke. Futheka nonke. Aningitshela, anibuka ngenze isipukupuku yododa. Niyandingiliza nonke futhi la.